uDumakahle, mhlambe bangaka abaculi ongathi no wena bahlula ngengoma. Zikhona insizwa nentokazi. Cha mina ngokwami ngicabanga ukuthi ibhola ngisaphethwe impela ngilifaka nje la ekhwapheni. Nangokusho kwabantu ngingazi ke phela abantu basho mayini mabetshela wena kodwa ngokwami cha impela akekho masikande ongangisabi. Mhlambe awuhlawumbekise nje ukuthi mhlambe bangaka ongathi hayi lo ngiyabahlula. Cha mina ngibona ngathi nginenhlanhla nje ukuthi impela akekho engamhlula. Ayekho ngamhlula. Angicela ungibalele nje ababili. For example nje abaculi ababili ngababala noma ngawula kushona ilanga nje njengomdumazi nje ngiyamhlula. NoNkosi Yamagcokama ngiyamhlula futhi ekudeni kakhulu futhi. Usalapho ake ngibuze ngaphambi masiqhubekele phambili ubahlula ngengoma noma bahlula ngokucula nje konke noma kuhlangene konke. Kahle kahle makuthiwa kuqhathaniswa nje izinto ngibona ukuthi akukho engabahluli ngakho. Kusukela ekuciko kube ukubhala nje ingoma nangephimbo ukubheka into nje equality edingeka kumculo wamaskandi uma ngikhathalisa nabo akukho engabahluli ngakho. Nibangani neNkosi Yamagcokama? Ngabekisa ngokuthi mhlawumbe ukubona uma ngabe uphethe ibhola egroundini. Makubona lothu ngokuhluphayo. Bakhona ucoach wakho uyebiza umuntu ethi hey makani nanga umuntu bhekani nanga umuntu so naye akabangi lutho nami ngibangi lutho naye kwatshelwa nje ukuthi awunake nanga umfana obangathi uyo inkinga ukuthi ukudlalisa yena uzonakeka ngoba nje into enjalo. Kusho ukuthi owatshelwa yena. Yeah watshelwa. Ngoba phela kukhona la ingoma la kuze kube khona umbiza khona ngePitbull. Noma mhlawumbe ukungcweka kweinsizwa. Cha into engisho ukubanga akakhona khamba lapha ekuthenini sibanga ukuthi yena naye kubampi point lokuthi kuze qame akanake nanga umuntu ongakhona ukuthi mayemnakile kubona lo naye ukhona. So akukho okungale okupersonal okubangwayo kodwa nje kubangwa lo futhi ngathi kubangwa ingoma kahle kahle. Ingoma nje bangayo. Yeah. Akubanga umtsizwa. Cha. Ngoba phela nabo beyabanga.